Insizwa, tshelani abantu benu enithandana nabo iqiniso. Iqiniso lokuthi ingane ezalwa umuntu wesifazane ongayiphethe kahle noma enihlukaniswe ukuthi akayiphathanga kahle othandweni lenu phecelezi wafeba, ayithandeki, inesidina, iyanyanyeka, iyanyanyisa. Kumele sibatshele abantu besifazane lento ngoba ziningi izingane ezisafarishayo ngale ndaba le. Wena ntombazane, wena unobaba wakho ongakufuni ngisho namanje. Usuze waqoqa wonke ama-academic records asemhlabeni ngoba uthi uzama ukumpliza, akaplizeki, akakufuni ngoba buza unyoko ukuthi mayini ubaba angangifuni kanje, yini ubaba angayishayi indiva. Uma wakho futhi atshele iqiniso uthi cha muntanami, ubaba wakho yingoba sahlukaniswa ukuthi mina ngafeba, sahlukaniswa ukuthi sathi sebudlelwaneni ngangayiphatha kahle, ngoba abanye bethu sizelwe nje oma bethu abayiphathanga kahle kodwa bajaha ukuspoon feeder thina ngokuthi obaba bethu bayizinja abasondlanga. Iqiniso nje esingalikhuluma, ingane yesifebe ayithandeki. Noma ngabe ingane bengithanda kanjani, waphuma ntombi wayoganga, leyo ngane inesidina. Ingakho nje kwabanye benu nigcine senikhuliswa ogogo, uthi usukhulile, nangu baba, usuthola usumdala, ubaba wakho usenomunye umfazi, hayi noma wakho. And njengoba ubaba wakho nje akakunamthi, uyaphila, uphila akale ndaba, usuyindleko zagogo, usulothi ugogo ekhona ubaba, izilezi zathu. Uyazwa yini? Tshelani abantu besifazane ukuthi mama, siyathandana, yes, sesinomntwana. Ngicela ukuthi mhlazane sihlukana, singahlukani izathu kungabe ukuthi uyofeba, ahlukaniswe ezinye izathu ngaphandle kobufebe. Icala lobufebe linesidina. Ozongiphikisa kulento kanti kwasuke laphi ozothi leyo ngane ayingendawo into, kanti kwakusuke laphi akuthiwa izono zabazali ziwela kuthina. Kwakusuke laphi lokho. Ingane nje ngisho ngathi ayihlangene, ingane ekaNkulunkulu, imsulwa ayikho msulwa, isithelwe ubufebe bakho, ugcobho lwakho lusayele kuyona, inesidina. Mangibuka yona ngicabanga wena umekezwa omunye umuntu kodwa sisebudlelwane nawe uwuma wengane yami. Manje sizinsizwa asikhulumi lonto but iyasidla kuningi. Ngibuka mhlambe ijongo linengane ezintathu, lo yedwa wafeba njengoba ngisho. Uyabona manje uthi uthando lwalezi ngane alifani, yize nalaba engasathandani nabo but le inesidinyana kuze kubuze kuthiwa ngishikhala, ayi ngoba ilezenzo. Manje thina insizwa asikhulume enye into leyo okungamele siyikhulume, mhlambe kungasolveka. Akuhlukwane makuhlukwana but icala lokujola lokulala nomunye umuntu wesilisa, ngoba abanye benu nilala nabanye abantu besilisa nimithi kodwa ingane yomunye umuntu. Umqondo loyo nizale ingane enesidina engithi uma angiyibuka kuthi angithathe isando ngiyisakaze ngaso ngoba nenza ukungcola. Izono zethu ziyakwela ezinganeni zethu, niyathanda anithandi. Ingane yomuntu wesifazane ongayiphethe kahle noma esahlukaniswa ukuthi akayiphathanga kahle, inesidina, ayithandeki. Uzumfake nje isondlo umfana eyibalekela leyo ngane, uyazi ukuthi wena owafeba, uyazi usumondlisa ngenkani.
into nje enzenzayo kuyahlukana vele, kodwa nje elokufeba kunengane involved. Wema anibaze abantu besilisa nini, inesidina leyo ngane ayithandeki. Iqiniso leli engishoyo, futhi maningezwa la niyathanda nithandi ngeke niphinde nizwe.